siyabingelela enganza kwethu siyabingelela kuiy'ngane kwe zedluzi lona-ke ishoba lezithaleli umkhulu makhusela kathokozane emakhosini amakhulu siyabingelela kuingane yonkee sibingelele kwiy'ndlondlo zonke ogogo nomkhulu amathwasana amathwasana kwemagumbini amane omhlaba simemeza-ke ukuphila phezu kwempilo yabantu simemezela ukusinda simemezela ukwelashwa um eh, abantu baphile abantu basinde ekuguleni abantu bazimela abantu bathole abakudinga ukuze bakwazi ukuphila ngani zakwethu namhlanje nje ngizokhuluma nginto ephuthumayo yentwaso yentwaso ngoba sengihambile sengibazwila abantu bekhuluma sengizwila ukkhala kwabantu ukuthwasa ezinsuku njamanje kuyinto eyuqili kuyinto yemali kuyinto ogobela abambe bayoyikhanda ibasebenzele iba badonsele amathwasa umuntu ashaye ngamathwasa anga-3irt ashaye ngamathwasa anga-5t akukho kubi-ke lokho asinankinga nakho kodwa esinenkinga nakho kakhulu-ke nganezakwethu ukuthi wena-ke othwasayo utshe nobani ukuthi iyakugobela o oh, soran sor noma uye kugobela ngoba ubona lugobele ney'moto ey'nkulu eney'tezi wasuyibona ukuthi uma uthwasa kuyela na uzothola yonke lento eh anayo ungayazi ukuthi iyakhiwe ngani ikhandwe ngani ngoba khona phela ogobela la aba aba abathwasisa imbumbulo aba abathwasisa ngezigubu abathwasisa ngezizwe abathwasisa ngeziinto ezingekho zinhle ngisho edlozini kana kwethu be careful ukuthi inkamba zakho zento waso uzidlapi uzidla kubani anginawo umona kodake kaningi abantu bayahamba bayothwasa into abangayazi umuntu athi ngiyathwasi uyambuza ukuthi uthwasani uthwasisobani akaz azi nanokuthi lelo khehla ubani igama lalo kwagogo loyo ubani igama lakhe akazenanokuthi uma ethwasa igama lakhe ledlozi kuyoba ubani be careful nganza kwethu be careful umuntu uma ethwasa amakhosi akathwasi into efanayo neykathokoza akathwasa into efanayo neyesangoma akathwasa into efanayo neyenyanga akathwasa into efanayo neyomthandazi musana ukuya kokgobela nidle impande efana yononke la ndlini mase kuthi impande yala ekhaya cha ayikho into enjalo ugobela ngakufakele igobongo elicishe elifane nelomunye yebo ngiyavuma kodwa indlela zentwaswa zifani ngoba usuku phakamisa imimoya engafani imimoya eneyindlela zayo zokuthi ikwazi ukusetshenza zokuthi ikwazi ukuqhumula abanye uyabezwa Eh mina ngithwasa ublooze mina ngiphaka uthwasa inzundza mina ngithwasa kanza kwethu asimeni mina ngithwasa amakhoos mina ngithwasana masuswitch sechisha lento akho bukhosi lana akukho inzundza lana akukho blooze lana eh umuntu athi ngithwasa ubkhosi kodwa uyambona uthwasa njenge njengethwasa lithwasa eh ubunguni hayi nganza kwethu ayi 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 Choba lezitha nje literalisho lo lo lokho namhlanje sike siqoxe ukuthi asimusene ukudlala abantu Uma ufiya gobela ukuqala nje ugobela kuba ukuthi yena ukuphuphile noma wena uphuphe yena 2 amabhayi lawo amabhayi amabhayi lawo Amabhayi lawo oke wawabona fanele ke nogobela benawo fanele kuba content connected isayo act treate as a person And then we get not to get by lapha sika sendlela abantu sifuna nene imali noma isidingo singekho. Umuntu mayelashwa esikuyikilo khane nkisigodlo sengwe mababalabala. Eh ulashwa according to ukuthi ithongo lakhe lithini. Akalashwa ngendlela yayami noma indlela yala ekhaya. Inkamba ezala ekhaya, indlela eyokhishwa ithongo kuyobe yala ekhaya. Yebo, kodwa ngathola ukuthi amathwasa awu15. el 15 nje wonke lamathwasa adla ukhambo lodwo wonke lamakhthwasa ehamba indlela eyayodo uma sephuma umuntu uyaphuma upuphile lapha akazi ukushukulapha kwazi uchatha izingane akazi ukuhlola akazi kwenza lutho kodwa wena wathatha inkomo yakho ayifaka e Python wakhumuzwa thank imoto ezinkulu hayi bazalwane hayi ngeke izingane zedluzo asehlisene umoya asike seshe asike sihlonipha amathonga abantu ake sihloniphe idlozi lomuntu sike sililalele idlozi lomuntu enye into-ke nje nenye engiphatha kabi le nto okuchaphaza ingane zabantu khumbula ukuthi umuntu uma eze ezobe uthiwasala ekhaya uze namakhosi akubo kuzolashwa wona manje uma usumthritha nje engaz ukuthi manje angazi usikhotheni owenzenjani mhafuna nom kanjani ukhuluma nom kanjani engaz ukuthi akasayena umuntu ithanda ingane yakho Ukuze mayiphumange phandle ithi ngangephuma kugobelo ophilayo. Hayi ukuthi ingani yakho manje eh usuyenzisa yonke into engasile la egcekeni. Usukhuluma na uzwibiza nangenja uyithuke. Abantu benkosini ngiyani ucela nje asilungiseni la silungisela ngathi yasigeja kancane ngathi yashwebisa lapho silungise nje la silungise sikuze sikwazi uphila siphilisene nabantu.